Ngiyabingelela umndeni wakwaNkosi nowakwaZulu nabo bonke abahambeleyo. Namuhla usuku lwethu. Ngiyabonga myeni wami ukungigcina ngiphelele zingifike ekufeni usuku. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngangingazi ukuthi kuyoba kanje. Ngangingayitsheli ukuthi kuyoba kanje indlela okwakusekwenzeka ngayo. Kodwa uShembe wasigcina namhla ngizongena kwaNkosi ngiyintombi ngiyabonga myeni wami. Ngiyabonga uthando ungithanda ngalo. Ubethi uma yenza ezinye izinto ngelinye ilanga engitshela ukuthi ena ngifuna ukuvala isikhala sabazali bakho, ngiyazi ngeke uzusivale kodwa ngizokwenza ngakho konke ukuthi akukho okubonayo ukuthi abazali ngabe bayakwenza lokhu. Ngiyabonga Linda, ngiyabonga myeni wami. uNkulunkulu asigcine, uNkulunkulu asithande njalo. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asibusise ngamawele. Haleluya! Nami ngisuka la ngibonge. Ngisuka kangaka. Lwethu luyisibusiso. Yalutho. Yeah, kwehlile ke noma ibox thina. Ayizayibongela. UShembe wethu esimkhonza uNyazi lwezulu. Sicela ukuthi asigcine njalo, asibheke, asilondoloze, asithande, asivikele ukuthi noma kuphi noma ngabe yini eyenzakalayo ahlale nathi asibheke. Naseyitheni ngoba phela izitha hlezi zikhona, asisho sinazo. Kodwa izitha zihlale zikhona. Siyacela ukuthi uShembe asivikele abe yihawu lethu. Ngiyabonga-ke indaba ezitha, ngiyabonga. Sithuli sikandaba. Ngiyabonga. Ntombi yomntwana. Ukuyenza indoda. Uyindoda kusuka namhlanje. Ngizokwenza konke okufanele ukuba ngikwenze. Ngizokwenza konke okufanele ukuthi ngiwenzele khona nkosikazi wami. Angikothi ngcono. Eyi cha, umona uqhubeke lokho. Ngibonge nogogo lapha kukaMthimkhulu ngokukhulisa ngikhulisele wena, ukungikhulisela lesi sibusiso esihle kangaka sami. Ngibonge nje noNdabezitha bonke bephelele. Ngibonge nomzwe walapha kwamntwana bangizwe ukuthi bakuphathe ngothando bakukhulise kuze kufike ithuba lokuthi baze bakulethe lapha ekhaya kithi kwaNkosi, bakulethe ngenhlonipho. Nami ngokubahlonipha nokubathanda nokuhlonipha abazali bakho, yingakho ngenza konke lokho engakwenzayo okufaneleyo. Ngiyabonga, kuningi engakukhuluma nkosikazi wami, kodwa ngenxa yesikhathi esinaso nesiphiwe sona sengizokhuluma nje ngokunqamula. Ngiyabonga kakhulu indaba ezithi ngiyohlala ngikuthanda, ngiyakuthanda, ngiyakuthanda kakhulu ezondaba. No. Ningabe nisehla. Ningabe nisehla. Sizocela ukuthi ngenxa yesikhathi kuye kufika isikhathi la khona okufanele kube nesikhathi sokuthi umfundisi ebeseduze noma umvangeli ebeseduze noma umshayeli ebeseduze, kodwa manje ke isikhathi sithi hayi, ngicela ukuthi awudlale ingoma kancane DJ. All right.